hayi cha kusho ukuthi anizazi ukuthi nifunani nina kulelizwe. Nafike nakhala nathi ayivalele country ayivalele country alivalele lizwe nathi namkhipha umsholozi nayikhipha ingane yomuntu nayikhipha yaphuma yaphela eParliament umsholozi namkhipha eParliament namphindisela lenkandla wangena ke umongameli omusha wenza lento ebeniyifuna wayivala ikhanda manje futhi seniyakhala angisafuni futhi iCountry val wayivula futhi uhulumeni naphinde nakhala futhi ivulelweni iCountry ayivalwe iCountry angizazi nina nifunani nathi wamnandi mhlaba sesihamba wamnandi mhlaba sesihamba wanithatha futhi umongameli wathi ayike abahambe ngoba nakho sebethi sebefuna ukuhamba nakhala futhi nathi niyabulawa angazi ke ngoba nomhlaba inini encane kade nithi sifuna umhlaba wethu we want our land back this land is ours we want the land we want the land umalema wazama ukunikhulumela naye wahluleke ethi uyawufuna lo land uyawufuna lo land wafika uthuma mina wathi ngeke nikhale ngikhona wathi na iland wathi na iland choose my cattle seniyakhala futhi niyakhala manje futhi na iland ikhishiwe imupho omunye uhulumeni omaziyo owakwakhipha so much land wathi ngiyanika ama South African ngiyanenzela hayi cha nizazi nifuna nini shuthi nje ininto engazazi ukuthi ngempela yini enikhala ngayo yini enifunayo cha bakithi ngeke phela sidlale nina you must decide what you want kubonga okuncane kubonga okukhulu okusalayo na iland nitholile angazi ke nisakhala ngani cha ngeke bakithi you must decide ukuthi nifunani hayi lento yenu niyakhala niyathuma bayabuya nento enibathume yona niyakhala ngeke akwenziwa kanjalo. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.